Here is what we have today. Abezindaba babika ukuthi iSilo isiZulu kaZwelithini ufayile for i-divorce. Ngiqala ukuyibona le ndaba ngeviki eliphelile kodwa ngiyibona ivezwa abezindaba baseSwaziland. Ngase ngithi angilinde kancane ngithola ama-facts ukuthi ngabe kuyiqiniso kwenzakalani. Kodwa manje ngoba senginesiqiniseko sakho ngithe angenzeke le video nginiphi i-update. Kufayileke i-divorce kwinkantolo enkulu yaseMaritzburg High Court. Okuyena omele uNdlunkulu lo ozodivoswayo umele uSiculu uthe ucela ungalidaluli igama laluNdlunkulu lo ngenxa yokuvikela isithunzi sakhe kanye nezingane. Wayise eqinisekisa ngempela ukuthi cha lifayiliwe ke i-divorce icala la khona lizobe lisenkantolo yaseMaritzburg. Wakubalula futhi ukuthi laba babili bebeshada umshado okuthiwa i-civil union noma i-civil marriage. Yeke ngangena ke ku-Google ngoba ngixakile ukuthi yini civil marriage. Ngase ngithola ukuthi i-civil marriage ile. It is a marriage that can only be entered into between a man and a woman. A civil marriage will automatically be in community of property unless an antenuptial contract is entered into indicating that the marriage will be out of community of property with or without the accrual system. Njoba kuchazwa la ukuthi i-civil marriage umshado ohlanganisa nje owesilisa nowesifazane. Umshado wakhona automatically uba ohlanganisa amafa lo bathi community of property. Kodwa ke aphandle ke mangabe kusayinwe i-antenuptial contract leke efike ikuhlukaniseke ukuthi umshado onjani. Kodwa ke lana akuchazwanga imininingane eminingi ngalomshado walaba ababili iNdlovukazi neSilo. Kodwa kuvela manje ukuthi lento sebenesikhathi ngoba bathi sebenonyaka behlukene sebehlala ngokuhlukana. Ngokwama report bezindaba bathi iSilo sithi bazamile ukuthi bahlanganise imindeni zama ukuthi bayiresolve into kodwa kwafika esigabeni la bethi khona cha sebehlulekile. Ngifunde ama comment amaningi amanye ngizowafaka la ku screen ebengiwabuka kwilokuzana kwi-channel ye-SABC News la bebeyiveza khona le ndaba. Kodwa ke engikuzwile emlandweni ukuthi akusisi iSilo sokuqala lesi ukudivorce noma abantu bebethi kuyaqala lokhu uyihlazo kodwa nje kuvelile ukuthi akusisi iSilo sokuqala ukwehlelwa isimo sokuthi uma izinto zingahambi kahle kubudlelwane bakhe akhethe ukudivorce. iSilo esadivorce bathi iSilo uBhekuzulu kaSolomon owumkhulu wakhe ozalisile sibuzile uMdlokombane naye kuthiwa wadivorce okusho ukuthi lento yake yenzeka kumkhulu wakhe. Engizokwenza manje ngizodedela uProfessor uMusa Xulu obebiziwe njengomuntu oyisazi endabeni zamasiko ukuthi akazochaza ukuthi lokhu kusho ukuthini. Kodwa nje into nayishilo ezinye zi-interesting kakhulu ngoba uthe yena ngokwesintu iSilo asiganiwe ngokwesintu. Shuthi njengoba bezohlukanisa manje nomshado wabo vele waba se-home affairs. Usho ukuthi ngokwesintu bekungakahlanganiswa amadlozi bekungakenziwa izinto lezi ezigcinwayo ngokosiko. Kodwa ke nizongixolela ke ngoba ngizomdlala ngemnqamule ngikhulume phinde ngimdlale ngimnqamule ngikhulume ngoba iYouTube angeke ngivumele ukuthi ngidlale yena yedwa nje akhulume. Uzofuna ukuthi ngidlale uzwe yena ngimnqamule ngigcwalisele ngingagcwalisela ngakho nengakuphawula futhi ngikubeke bese emveni kwalapho ngidedela yena ekhuluma. Khona nje kwamanje ngicela ukuthi silalele uProfessor uMusa Xulu. Ngicela ukuthi ungenzele ifavor subscribe kule channel ulike le video ungayishare nabanye abantu. Asilale nangu Professor. Another family with its own internal dynamics and relationships among each other, which would be the same like in any other family. But there's a level at the ritual and the ceremonial level where they are seen to be an exemplary family in terms of how to conduct your affairs. Now, the issue that we're discussing today, it started very well. I think in 2002, it was one of the fairy tale stories, although culturally, up until now, the actual marriage, according to Zulu culture, had not been completed. What had happened is that they had gone to home affairs
and they had married there. But a Zulu marriage gets completed when it is done in the form of a ceremony, singing Amahubo songs, inviting the ancestors and the nation, all in public. It was expected that it would proceed until that ultimate level. Unfortunately, as you say now, and the media has told us, and everyone in the courts have told us, there is a divorce that has been filed for. Njengoba echaza kuprofessor ukuthi nabo lapha ebukhosini bayimndeni njengayo yonke imindeni ekhona abanenkinga zabo nezinto ezenzeka khona kodwa umehluko ngabo bathi ngathini bangama custodian osiko okusho ukuthi bawumkhombandlela yibona efuneka kubonelwe kubona efuneka benze izinto kahle uma sekuzosikweni wayesekucacisa ukuthi kodwa okubalekile ukuthi isigabeni sokuthi angabizwa ngokuthi ube usenonkosikazi ngoba akakenziwa imicimbi le ehlanganisa amadlozi nanokuthi kugiwe kube khona kuhuba amahubo esintu lokho kuzosho bese kusho ukuthi usenonkosikazi kodwa noma ke bekusenethemba lokuthi kuzoqhubeka kuze kufike kuleso sigaba yize ke manje sesizwe indaba lezi ezibikwayo noma okunye kuvela ukuthi isilo sizocacelwa nje asazi noma ukuphela kwalenyanga noma kulenyanga ezayo into lezi sazizwe ekudeni sikabe nasiqiniseko sakho kodwa nje ukusekucacisile ukuthi yena ngokwesintu isilo nje ngokwesintu asikakabi nayo umakoti okushuthi lo mshado bekumshado wabo wase Home Affairs noma futhi bezohlukanisa bawuhlukanise Home Affairs asikakathinteki isintu athi siqhubeke naye. It happened before with King Bheki Zulu that he divorced his wife or she divorced him, one of his wives, but it's a very rare occasion to happen because Zulu culture looks at the institution of marriage as permanent. Irrespective of what happens, you may clash over this and that, but it is regarded as permanent. Okukhulu okuchazwa uprofessor la ukuthi uma eseshade ngesintu umshado uthathwa njengento epermanent kunaphakade ozohlukaniswa ukufa uma kubonakala ukuthi isimo sedlulela kuyakuhlala imndeni ixoxisane bese kubonakala ukuthi ixazulwe kanjani ngoba into epermanent yingakho ke ethi isilo la ngokwesintu asikabi nankosikazi ngoba bakahlanganiswa amadlozi ukube selahlanganisile ngabe sikwesinye isigaba ngiyacabanga ukuthi enye into enomthelela isikhathi esiphila kuso nanokuthi inkosi esiphila nayo manje iyabona ukuthi isikhathi esiphila kuso asisafani naqala lapho khona abantu abebehlala khona behlalela izingane behlalela ini nosiko abantu bayadivorce ndawo zonke yingakho ke ngicabanga ukuthi ufike kulesigaba ngoba noma isintu sisho njalo kodwa phela asaphili kulezi isikhathi sakuqala siphila isikhathini samanje samalungelo nezinye izinto ezikhona. Well, there were, because this thing has not started now, Hugo. There has been a couple of months, maybe the whole of 2024, where this issue was on and off and people were discussing it informally in many platforms. There would have been attempts to bring together the two families, but you must also remember that the Zulu royal family at the moment is a very divided family because of the disputes, the kingship disputes that are there. So it would perhaps be difficult for the in-betweens, the people who were trying to connect the two families, to perfect the discussions for reconciliation because sometimes His Majesty is more of like an isolated person and members of his family tend to be slightly away from him, which leaves him vulnerable. I think those attempts did not get to anywhere. There could be other issues. He got a new wife now. I hear he's going to marry. There's going to be a wedding in January. There was another one in Eswatini. She also disappeared. So it's not very stable. I'm just thinking that maybe those who were connecting the two families would have come to a point where they just couldn't resolve the situation. Uprofessor la ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe iphuzu lakhe lokugcina noma sizomdedela khulume lokugcina uveza ukuthi ke is noma sikuqonda ukuthi mangabe kunezimo ezinje kuyakuhlangana abomndeni kodwa kwisilo kuhlukile kancane ngoba umndeni wasendlunkulu wona ngokwawehlukene phakathi
kubangwa zona le ndaba zobukhosi. Manje Silo sigcina siwumuntu oqhelelene nomndeni, okungukuthi ke noma ikhona le mndeni efuna kuhlale phansi kuboniswane nayo, kodwa ke akufani. Yingakho singazi ukuthi yini le elidela ukuthi aze yena athathe isinqumo sokuthi ba divorce, noma bekuvezile ukuthi uzamile ukuthi babonisane, kodwa nakho lokho kunomthelelo omkhulu. Sizolalela iphuzu lika Professor lokugcina ebese siyivala le video. Inhloso yami ngifuna ibe yinde kakhulu. Uma kukhona okuvela okusha ngizona update. Nalokho ukuthi kuthiwe iSilo sizokhipha u2000 ngenyanga for isikhathi esikangonyaka akuqinisekisiwe, anginasiqiniseko kodwa ngikuzwile back-reporter kabanye abafowethu abayikhavile indaba yeSilo. Kodwa nje asilalele iphuzu lokugcina lika Professor ebese siyivala ngethemba lokuthi uma kuqhubeka nanokuthi sizolobusingi ngizoloku ngini-update ngize ngigcine kufike esigabeni la kuthiwa khona cha namuhla umshado weSilo usuhlukene ngempela. Nanokuthi uma sizocacelwa ngempela, uma kuyiqiniso ukuthi sizocacelwa ukuphela kanyana noma kuqala kwalenyanga ezayo, ngizona-update nakhona. Well, his biggest advisor and was the late Prince Mangosuthu Buthelezi. You remember how stable the kingdom was at that stage. But with those skirmishes between the two, and then the late Prince Mangosuthu Buthelezi passing away in the year 2023, there has been, for me as an analyst and an observer, some kind of vacuum in terms of quality advisors to advise His Majesty and strengthen the kingdom. And I'm not passing judgment on anyone. I know Reverend Thulasizwe Buthelezi was Prime Minister, traditional Prime Minister. It's not a job that he could have successfully done it alone because it's complex. Kingship is a very complex institution with many angles. So he needed a lot of elders to be around the king and who have experience and knowledgeables to can help the king to settle and so on, instead of being sometimes on the news all for wrong reasons most of the time. Akhala ngakho kakhulu Professor la ukuhamba kwenkosi kaButhelezi umntwana kaPhindangene, okuyena obe umeluleki weSilo futhi ebuqonda ubukhosi nangokwe experience nje yempilo enolwazi. Lokho ke kwenza ukuthi iSilo sithi siqemeke ngeqiwantwala ngoba uyena umuntu obe umeluleki omkhulu weSilo. Noma bekhona abeluleki bakhe, kodwa kulesigaba siyabadinga abantu abadala abayihambile lendlela, ababuqondayo ubukhosi futhi abanolwazi olujulileyo ngobukhosi. Yilento uProfessor akhala ngayo ukuthi ukuhamba kumntwana kaPhindangene kwenza ukuthi sabona iSilo sesivela nasemaphepheni kakhulu, nangeindaba nje obonayo ukuthi zehlisa isithunzi saso iSilo. Ngiyabonga kakhulu thatha isikhathi senu mbukela le video. Ngicela nje ushiye i-comment yakho kwi-comment section. Ngiyajabula kakhulu uma sinaba nengxoxo, siyiqhuba le ngxoxo le lapha ku-comment section. Ngiyajabule kakhulu ngoba nami kukhona engikufundayo. Uma nami kukhona izinto engingazibonanga kahle, ngiyangifunda ukuthi lana akubongekanga kahle, ukuze mangenza ivideo elandelayo ngikwazi ukubeka izinto kahle. Kodwa nje okukhulu kunakho konke ngiyabonga. Ngicela usubscribe kule channel mangabe awukasubscribe, ulike, ucommente. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo.